Mama, wavele wamhleka kangaka nje. Ubala ukuthi wena uke wahlala wangaba nandawo yokuhlala for many months ungenandawo. Nje ngifana nomuntu osemgwaqeni ngiphuma emzini wami, ngashiya umuzi wami omuhle ngaphuma ngendaba yokuthi abantwana bekhe emshadweni. Emshadweni kudingeka abantwana bengekho emshadweni. So iyona into engenze ngaba busy ukuthi usurvive kanjani kulawo ma storms. Ngihlukana nomfundisi, ngihlukana nomuntu engisebenza naye ekudingeka ukuthi ngimbone ephasijini ngihlangana naye, ema meetingini ngihlangana naye. Sihlukene abantu abazi ukuthi sihlukene, ibandla alazi ukuthi sihlukene. Kumele ngiphinde ngikhonze kulelo bandla. Nanokuthi kwakufanele ngimlalele eshumayela ephila impilo angayiphili enkonzweni engafani neyasendlini. Bayachitha. Abasibahloniphayo. Esibahloniphayo bayachitha. Ngeke Israel uzothola ubaba onengqondo ethatha umuntu unkosikazi emlethe emzini wakhe. Ngesikhathi umbona umuntu wesilisa ethi kuwe ngicela ukuza kwakho. Why ke singayikini kwakho? Why umuzi wakho? Yabona nje mina nginomakhelwane wami.